Ngiyababingelela abantwana bengcwele. Sizovula ngesihlabelelo 85 inkosi ubusise kuphakama kwebandla. Angazi nami iyasebenza le microphone isebenzi la. Siyasebenza. Ngithena sizohlabelelo 85. Ngonile ebusweni bakho nasebusweni ngonile
Isihloko esikhuluma ngaso sithi masiphelele uJehova uNkulunkulu wethu. Masiphelele uJehova uNkulunkulu wethu. Sizofunda incwadi kaDeuteronomy 6 from verse 4 kuya ku-9. Deuteronomy 6 from verse 4 kuya ku-9. Yizwa Israel, uJehova nguNkulunkulu wethu. uJehova munye. Wothanda uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke umphefumulo wakho, nangawo wonke amandla akho. La mazwi engikuyala ngawo namuhla ayakuba senhlizweni yakho. Ubafundise impela wona abantwana bakho. Wakhulume lapho uhlezi endlini yakho, nalapho uhamba endleleni, nalapho ulala, nalapho uvuka. Uyakwabopha abe luphawu esandleni sakho, abe isikhumbuzo phakathi kwamehlo akho. Uyowaloba ezinsikeni zomnyango wendlu yakho nasemasangweni akho. Amen. Yizwa Israel, uNkulunkulu munye. Njalo lena yizwa Israel, uJehova nguNkulunkulu wethu. uJehova munye. Wothanda uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke umphefumulo wakho, nangawo wonke amandla akho. La mazwi engikuyala ngawo namhla uyokwaloba enhlizweni yakho, uzofundise abantwana bakho ngawo ukuthi uJehova munye. Ngiyangithande ukuthi ngaso sonke isikhathi nginikhumbuze, kakhulukazi ngoba silokhu kufika abantu abangazi ukuthi njengoba ngimi phambi kwenu ngithunyiwe. Ngathunywa ezulwini, kodwa angaze ngibone uNkulunkulu. Angifuni uqamba amanga ngithi ngiyamazi uNkulunkulu, angaze ngimbone. Umuntu engimaziyo ingilosi eyafika phambi kwami, ehlale iba phakathi. Ingilosi yathi ithunywe uShembe wesibili, ubaba ilanga. Yathi ingilosi, ngithunywa uShembe, ubaba ilanga. Very specific. Ngithunywa uShembe, ubaba ilanga kuwe. Uthi ngakhele indlu kaJehova. Usho ubaba ilanga. Ngakhele indlu kaJehova. Indlu kaJehova ke libandla. Njengoba nje niphambi kwethu nilibandla likaJehova, nendlu kaJehova. Ithi ke ingilosi, uthena ubaba ilanga, kuleli bandla oyolakha uyofundisa abantu indlela eyiyo yokukhonza uJehova. Uyofundisa abantu indlela eyiyo yokukhonza uJehova, njengoba kwakwenza ubaba efundisa amaNazaretha. Uyofundisa abantu, akashongo ingilosi ukuthi uyofundisa amaNazaretha. Wathi uthunywa ukuthi ufundisa abantu indlela eyiyo yokukhonza uJehova, njengale ndlela okwakwenza yona ubaba, esho ubaba mkhulu, esho umprofeti,
owayefundisa ngayo amaNazaretha. Ikhona-ke ngeke ngikwazi ukuthi ngisuke endleleni kaShembe. Angikwazi ukuthi ngisuke endleleni kababamkhulu ngoba isithunywa sasezulwini esafika kimi nesikhona manje nasithi uzofundisa abantu indlela yokukholwa kuNkulunkulu njengoba kwakufundisa umprofeti. Umprofeti noma ungathatha umthandazo wokuvuka noma uthathe umthandazo wokulala noma uthathe umthandazo weSabatha noma uthathe zonke izihlabelelo ukhuluma ngoJehova. Amen. uShembe ukhuluma ngoJehova. Angibazi abanye oShembe kodwa lo Shembe lona engikhuluma ngayo wayekhuluma ngoJehova. Mina ngithunywa ukuthi ngikhulume ngoJehova. Amen. Ngitshela abantu ngoJehova. Ngifunde iBhayibheli ngibatshele ngoJehova. Ngifunde izihlabelelo zamaNazaretha abantu ngibatshele ngoJehova. Sifundiswe ngoJehova ukuthi uNkulunkulu munye, uJehova munye. Uyena uNkulunkulu wethu ke lowo. Amen. Manje ke lapha ngithena isihloko sithi masiphelele uJehova. uNkulunkulu wethu masiphelele uJehova. Ngesingisi kuthiwa be perfect. Be perfect. Ungabanaso isici. Ungabanaso isici uJehova. Manje ke uma ngabe sifuna ukuba siphelele uJehova khona izwi elakhulunywa kuDeuteronomy 4 verse 2. Kuthiwa anikuthasisela ezwini enginiyala ngalo. Ninganciphisi futhi kulo ukuba nigcine imiyalo kaJehova uNkulunkulu wenu enginiyala ngaye. Kulelizwi awubuki ukuthi hayi manje ngoba laba abantu banje hayi angakukhulumi lokhu kangikhulume lokhu. Hayi ngoba laba abantu banjena angiede lapha ngikhulise lokhu. Cha, kuwumthetho kaNkulunkulu ukuthi izwi likaNkulunkulu angeke silithasisele futhi izwi likaNkulunkulu angeke silinciphise. Manje ke lokho siqalile besingakalinciphisi izwi likaNkulunkulu. Besingakalithasisele futhi. Sifundisa nje lokhu okuthiwe asikufundise ngoba inhloso yalokhu kufundisa ukuthi sazi izindlela zomkhululi wethu. Inhloso yalokhu ukuthi sazi izindlela zomkhululi wethu ukuthi siye ezulwini. Uma uke wayikhohlwa leyo focus ukuthi njengoba ngilapha njena ngicenta indlela yami yokuya ezulwini uyobe ulahlekelwe iyo yonke into. Uthi Jesu lesi sizwe singidumisa ngezindebe zomlomo kepha inhliziyo yaso ikude nami. Kodwa bangikhoza ngezwe bafundisa izimfundiso ezimiyalo yabantu. Incwadi kaMathewu 15 verse 8 leyo. Incwadi kaMathewu 15 verse 8. Lesi sizwe singidumisa ngezindebe zomlomo kepha inhliziyo yaso ikude nami. Kodwa bangikhonza ngeze bafundisa izimfundiso ezimiyalo yabantu. Ngithena ngoba angifuni ukuthi ngiphume kule sihloko. Ngithena isihloko sithi masiphelele kuNkulunkulu wethu. Ukuphelela kuNkulunkulu ukuba njani? Ukungapheleli kuNkulunkulu
ukuba njani. Ukukhonza uNkulunkulu ngezindebe zomlomo. Ukhonzwa kanjani uNkulunkulu ngezindebe zomlomo? Khonzwa kanjani? Njengoba silapha nje sisenkonzweni yeSabatha. Njengoba silapha nje uNkulunkulu simkhonza ngomlomo kodwa futhi simkhonza ngemiyalo. Simkhonza ngemlomo ngoba siyahlabelela. Ukuhlabelela ukukhonza uNkulunkulu ngomlomo. Ukushumayela ukukhonza uNkulunkulu ngomlomo. Kodwa ukuza eSabatheni ukukhonza uNkulunkulu ngemiyalo yakhe. Ngani na? Ngoba uNkulunkulu uyena owathi iSabatha lingcwele. Uyena owathi asize lapha eSabathweni namhlanje. Usho njalo uShembe kwihlabelelo umthandazo weSabatha uthi lapho bebuthene khona begcina iSabatha akababheki ngamehlo akhe kodwa ubabheka njengomakoti ehlonipha umyeni wakhe. Abeke indlebe ukwamukela intokozo yokuhlabelela kwabamesabayo uJehova. Abasesaba ukuthi yiluphi usuku uNkulunkulu owalumisa ukuthi likhonzwe ngaphandle kweSabatha. So uthi uShembe njengoba silapha nje uNkulunkulu uphakathi kwethu. Uma ephakathi kwethu uNkulunkulu uyajabula. Uthi uShembe akasibheki ngamehlo akhe, usibheka njengomakoti ehlonipha umyeni wakhe. He loves us. Njengoba silapha uyasithanda. Amen. Ukusithanda kwakhe noma sihlabelela uyaye ebeke ilokhuza, ebeke indlebe. Elalele ukuthi sihlabelela kamnandi kanjani. Ngani na? Ngoba simkhonza ngemiyalo yakhe. Amen. Kusasa isonto. Njengoba kuyisonto kusasa zonke indawo zobe igcwele abantu besonta, behlabelela benza yonke into. Kodwa leli isonto lizobe kukudumisa uNkulunkulu ngezindebe zomlomo. Ngoba isonto aliwona umyalo kaNkulunkulu. Niyakuzwa lo? Ngamanye amazwi bathathe half of what God requires of them. Ukudumisa ngomlomo. But the whole half or even more than half ofunwa uNkulunkulu ukuthi bethathe imiyalo kaNkulunkulu, they jettison it. Base belandela imiyalo yabantu. So nakusasa abantu bazobe bedumisa ngomlomo, bedumisa kodwa lokhu kudumisa kwabo akwamukelekile ngoba bathi bedumisa ngomlomo kodwa bebe behamba ngemiyalo yabantu. Njengoba ngiphambi kwenu njengoba sisonke nje lapha asiwafundile amakhanda ethu. Yini singawaqonda amakhanda ethu? Is because sihamba ngemiyalo kaNkulunkulu. Njengoba silapha njena asisifakile isicathulo. Why singayifaki isicathulo? Asifaki isicathulo ngoba le ndawo indawo engcwele. uNkulunkulu wathi singangeni endaweni engcwele sifake isicathulo. Ngamanye amazwi sifike uNkulunkulu simdumise ngomlomo. Bese sibuye futhi simdumisa ngokugcina imiyalo yakhe. Thina kuleli bandla asihambi ngemiyalo yabantu. Njalo noma yini esibukayo siyasibheke ukuthi uNkulunkulu usiyale wathini.
asihambi ngemiyalo yabantu. Onke amabandla ahamba ngemiyalo yabantu, adumisa uNkulunkulu ngezindebe zomlomo, kodwa bese ehamba ngemiyalo yabantu. Akusiyona inhlamba leyo, it is a fact. It is a fact. Akuyona inhlamba. Wonke amabandla ahamba ngemiyalo yabantu. Njengoba sihleli lapha njena, asidli nguwe. Why singayidli nguwe? Ngoba sihamba ngomyalo kaNkulunkulu. Uma imihlangano kuyimihlangano siyasina. Sisinelana. Ngoba sihamba ngemiyalo kaNkulunkulu. Yonke into esiyenzayo siyenza ngomyalo kaNkulunkulu. So sifike sikhulume sidumise uNkulunkulu ngomlomo, sihlabelele, kodwa ekugcineni asigcini ngokuhlabelela, sigcina ngokulandela umyalo kaNkulunkulu. Ethi ingilosi lithi ngelinye ilanga, uma nilapha esontweni ningacabanga ukuthi ninodwa. Inkonzo yenu yethanyelwa yibo bonke abantu basezulwini. Kusho ingilosi yathi inkonzo yenu ithanyelwa yibo bonke abantu basezulwini. Ngani na? Ngoba nihamba ngemiyalo kaNkulunkulu. And njengoba nihamba ngemiyalo kaNkulunkulu, uNkulunkulu enjoys being in your company. Uyakujabulela ukuthi ebe phakathi kwenu, ngoba nihamba ngemiyalo yakhe. Sihamba emikhondweni yezimemezelo zezwi lakhe. Usho njalo nje, kubeka kanjalo nje. Uthi sihamba emkhondweni yezimemezelo zezwi lakhe. Umkhondo ukuthi ufuna ukuthi unyazi umkhondo ukuthi yini. Umkhondo inja mangabe ifuna inyamazane, ifuna ngisho ingasayiboni. Izwe iphunga, umkhondo iphunga. Uthi sihamba sifuna iphunga likaNkulunkulu. Umsebenzi wethu omkhulu lokho ukufuna iphunga likaNkulunkulu, ukuthi uNkulunkulu ungaphi. uNkulunkulu uyasinukela, usinukela kahle. Simfuna ukuthi uNkulunkulu ungaphi, uNkulunkulu uthini. And that must worry you ukuthi uNkulunkulu ungaphi, izwi likaNkulunkulu lithini. Izwi likaNkulunkulu lithini. Thina njengoba silapha sizitsha ezinhle zokuphatha izwi likaNkulunkulu. Why? Because siphelele uNkulunkulu. Siphelele kanjani uNkulunkulu? Siphelele uNkulunkulu ngoba silandela izimiso zakhe njengoba ezishilo kithi. Ithina esifundise abantu ukuthi wathini uNkulunkulu kubantwana bakwa-Israyeli. Ithina esifundiswe ukuthi eminyango, ezinsikeni zeminyango yethu siyobhala indaba kaNkulunkulu, njengoba wathi uShembe wathi dumisani uJehova. Because ukuthi dumisani uJehova kwasho uNkulunkulu ukuthi naselophuzeni ensikeni zeminyango yenu le ndaba kaNkulunkulu niyoyibhala. Yabo. Nibhale noma kuphi indaba kaNkulunkulu ibuse. Indaba kaNkulunkulu uyithande, noma ulele indaba kaNkulunkulu ingasuki kuwe, ngoba ayikho enye into engase ibe enkulu ngaphandle kaNkulunkulu. Amen. Kade ngibona enye ivideo, omunye umfundisi
lo mfundisi lo sengathi uye lo ovusa umuntu ufile uhamba amakuthina ama-Royce Ross noma ama-Roy Ross njengaya noma abe u5 noma abe u6 ney'thuthuthu ngapha ukhona-ke intombazana-ke ekhuluma ithi-ke nangokuNkulunkulu wethu. Uyabona ukuthi lo muntu ngithema ngiyibala lezi yamoto ngabona ukuthi ngisho ingonyama ikaze ihambe kanjena. Ngisho ilokuza ngisho ilokuza i-president yase-South Africa angizange ngayibona into enjena. Kukhona intombazana iyakhuluma ikhuluma isiNgisi nangoNkulunkulu. Isho umuntu ithi nangoNkulunkulu. Isho umuntu angazi ukuthi eSouth Africa sebeba ngako uNkulunkulu. Angazi ukuthi abantu emhlabeni bangenwe yini. Uma ungasuthi just analyze ukuthi lo muntu uthi uNkulunkulu ngani, ayikho into engakutshela yona ngaphandle ukuthi wavusa ubani wenza ukuthi. Kodwa uNkulunkulu usibizela ukuthi simhloniphe simthande. Yonke lento yokuthi simbabaze senze njani, no. That is not what God wants from us. That is not what God wants. Ngiyafisa ukuthi ngisho abe kuthwalele ibandla lingakhula kugcwala umhlaba wonke lingakhonzwa. Ningangikhonzi ngoba mhla nangikhonza nobe ngisesihogweni. Mhlanje ngisho abe kuthwalele ibandla lingakhula kangakanani ngiyacela uNkulunkulu ukuthi ningangikhonzi. Yasho njalo ingilosi. Iyona nto leyo engayiyalwa mhla ngigcotshwa. Kwathiwa uzungavumi ukukhonzwa ngoba uma usukhonzwa ngaphezulu kwaNkulunkulu, uNkulunkulu uyosuka kuwe. Kusho ingilosi that uyosuka kuNkulunkulu. Ungavumi ukukhonzwa ngabantu. Ubohlala njalo uyinceku kaNkulunkulu. Ubohlala njalo ukhuluma indaba kaNkulunkulu. Uma ukhuluma indaba kaNkulunkulu ke zonke ingilosi zothi lapha olokuzwa khona owenze inkonzo khona zize nabasezulwini beze bezohlala bezolalela inkonzo ngoba bayobe belalele into yakubo, into yasezulwini. Lento yasezulwini ungayithatha uyenze yakho. Ingilosi yaze yangifundela ngangiqala ukuyifunda le ncwadi. Incwadi lenifunda. Incwadi kabani? Izenzo. Izenzo 11. Izenzo bani? Ngangiqala ukuthola le ncwadi. Lapha uLokuzwa owashaba ingilosi ngeLokuzwa wabona ngaso leso sikhathi. Kodwa wayazi? Akuyena uSebenza. Ngisazi ukuthi le kodwa uverse 11 inkinga. Akusasho lutho ke kodwa ingilosi yangifundela ngangiqala ukuyizwa le ncwadi. Lapho khona ingilosi eyashaya uHerodi. Uverse kubani? Chapter 12. Yes. Chapter 12. Verse 21. I'll go on verse 21. Verse 21. Oh. Uthi. Ngosuku olumisiweyo uHerodi wembatha ingubo yobukhosi wahlala esihlalweni wakhuluma abantu
abantu bamemeza bathi yizwi likaNkulunkulu akusilo elomuntu, kepha ingilosi yenkosi yamshaya khona lapho ngokuba enganikanga uNkulunkulu udumo, wadliwa zimpethu wafa. Namhlanje ngibona uvidiyo ngethuba. Iyakhuluma intombazane impela, ikhuluma ithi uNkulunkulu, and uyabona impela ukuthi uNkulunkulu wasemhlabeni. uNkulunkulu. Lento yokuthi abantu bebabaze bona bengababazi uNkulunkulu indala. NoHerod wafa kanjalo. Ingilosi yamshaya, wabona ngaso leso sikhathi, waphethuza impethu ngaso leso sikhathi. Le ncwadi lena ngayifundelwa ingilosi mhla just told baku 26 kwamhla ka 26 March 2011. Yes, yafika la ekhaya ingilosi. Yasifunda le ncwadi ngenkathi ngiyalo. Yathi udumo ungalunikezi wena, ubonikeza uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Yathi uma ufuna ukuthi uNkulunkulu ehlale nawe, udumo ungalunikezi wena, abantu ungavumi ukuthi bekunikeze udumo lukaNkulunkulu. Ngayalwa ngalento ukuthi njengoba kuthiwa khuluma indaba kaNkulunkulu njena, udumo lukaNkulunkulu ungalithathi bese ulenzo lwakho. Ngisho ngena manje ethi uyingcwele nisuke ningasho mina. Kwathiwa ingcwele ngoba ubaba ilanga wathi ngihamba phambi kwakho. Ubaba ilanga ke kufanele sithi kuye uyingcwele, kodwa hayi mina. Ngoba angifuni ukuthi nidideke ukuthi kungase kuthiwe kimi ngiyingcwele, cha angingcwele mina. Kodwa ngatshelwa ngafundisa ukuthi wathi ubaba ilanga uyena osoyohamba phambi kwakho, noma ngena lapha ethempelini useyohamba yena phambi kwakho. Ufana nani lento? Ufana nelokhuza nelati. Ilati imali ngena siyaguqa. Hayi ngoba suke siguqela ilati umqamelo, kodwa phambi kwelati useyongena ingilosi yesabatha. Niyezwa leyo nto? Uma siguqela ilati asiguqeli umqamelo losuku uphethe, sisuke siguqa ngoba ngaphambi kwelati kusuke kungena ingilosi yesabatha. Uma ngabe kuphuma ilata, kuphuma ilati, kuphuma ingilosi yesabatha. Hayi ukuthi sisuke siguqela umqamelo. Nami angikwazi ukuthi ngathiwa ngingcwele, angisiyona ingcwele. Kodwa umuntu ongcwele umuntu engihamba naye. Amen. Lo muntu engihamba naye ungcwele. Kodwa angikhulumi ngalokho. Ngikhuluma ngendaba yokuphelela. Because ilonto engifuna ukuthi ingene engqondweni zenu, ukuphelela uNkulunkulu. Ukuphelela kuNkulunkulu wethu, ukuthi umuntu uphelela kanjani kuNkulunkulu. Umuntu uphelela kuNkulunkulu ngokuthi okokuqala emdumise ngomlomo, okwesibili emdumise ngezimiso uNkulunkulu. Uma ngabe wenza lokho othena uNkulunkulu wenze, uyamdumisa. Uma ngabe ukhuluma indaba kaNkulunkulu, uyamdumisa. Uma ngabe uhlabelela, uyamdumisa. Uma ngabe umsinela, uyamdumisa. So uNkulunkulu wethu udunyiswa ngazo zonke izinto. Okokuqala umdumisa ngokuthi njengoba ngikhuluma nje ngoNkulunkulu, ngiyamdumisa. Uyajabula uNkulunkulu. Bajabula basezulwini ukuthi hawu uqhamukaphi lo mntwana okhuluma ngalo muntu esihlale sithi kuye. Ngoba ezulwini ngaso sonke isikhathi uNkulunkulu uyadunyiswa. Bethi hawu uqhamukaphi lo mntwana emhlabeni odumisa ubaba wethu.
And then they will come and sit down and listen ngoba ngikhuluma into yakubo. Yabo. Nawe uma lapho kukhulunywa khona into yakwenu uyahamba uyoyilalela. Uyahamba uyoyilalela. Hawu. Kukhulunywa into yakwethu le bese uyoyilalela. Nathi njengoba silapha ezulwini ziye zehle ingilosi ifike ihlale phakathi. Bahambe abangcwele abangasekho emhlabeni bezohlala phakathi kwethu. Zonke izikhulu zasezulwini zizohlala phakathi kwethu. Why? Ngoba sikhuluma into yakubo. Sikhuluma into yasezulwini. Sidumisa uNkulunkulu ngokukhuluma. Sidumisa uNkulunkulu ngokuhlabelela. Sidumisa uNkulunkulu ngokusina. Sidumisa uNkulunkulu ngokugcina imithetho yakhe. Awasho njalo Jesu. Wathi kuMateyu 5:17 akusibona bonke abantu abathi inkosi inkosi kimi abayobona umbuso wezulu. Kodwa ababobona umbuso wezulu yilabo abagcina umthetho kaNkulunkulu. Abayobona umbuso wezulu yilaba abayobe behamba ngezimiso zikaNkulunkulu. Uyaqhubeka uJesu uthi bayokusho bethi uma ngabe sebebona ukuthi sebenqatshelwa ukungena ezulwini uthi bayobawuza bethi hawu Nkosi ngokuyobe selapha noJesu ethi nginazo hawu Nkosi bathi thina silapha emhlabeni wasasithi in the name of Jesus rise njengoba belokhuza benza nje lapha abantu bephosini uyokusho njalo but we say in the name of Jesus rise umuntu wavuka senza imangaliso njengoba nibone nje imangaliso ezinkulu zenzeka emsaka ku TV abantu bevuswa emabhokisini uthi ke uJesu bayayibala lezo zinto bathi sasihlale sikumemeza sisenza izinto ezinkulu sithi fire amadimoni ewe sithi fire manje siwenqabelana ukuthi singene ezulwini. They will ask kusho Jesu uthi then they'll ask me but now siwenqabelana ukuthi singene ezulwini. Uthi Jesu ngiyothi sukani kimi benzi bobubi anginazi. Sukani kimi benzi bobubi anginazi. Kanjani akabazi kanjani ngoba bebemmemeza. Abamazi kanjani uJesu bemmemeza? No. Abamazi kanjani? Abamazi ngoba uyothi akabazi ngoba bebemmemeza ngezindebe zomlomo. Bebemmemeza ngomlomo. Kodwa behamba ngezimfundiso zabantu. Bebemmemeza ngezindebe zomlomo. Kodwa behamba ngezimfundiso zabantu. Abantu abathena usuku okufanele bekhonze ngalo uNkulunkulu yisonto. Abantu abathena ukugunda akusho lutho. Abantu abathena noma ungadla ingulube akusho lutho. Nongayibala imithetho kaNkulunkulu ukhathale abantu abathena ayilutho. Kodwa laba abantu abathena balutho bavuka ngesonto begqoke kahle beswenke beyokhonza uNkulunkulu. Ngike ngafaka ku-Facebook esinhloko ngikhuluma ngendaba eyenzeka emabandleni. Ngithi uShebe wasifundisa ukuthi abantu besifazane esontweni bengahlali nabantu besilisa. Ngoba uma abantu besifazane bengahlala nabantu besilisa yini engenza ukuthi uma ngithanda intombi ngihlale eduze kwayo ngiyeshele esontweni.
yini engenza ukuthi ngibone umuntu wesifazane oshadile ngihlale eduze kwaye ngimeshele sihleli kanye kanye? Yini engakuvimba lokho? Ngoba phela sihleli kanye. Yini engenza ukuthi sibhalelane ilokhuza ama messages ukuthi sizobonana esontweni ngiyohlala endaweni ethize ifika intombi ihlale khona sithandane njengoba ngikhuluma nje abantu bayathandana benza yonke imikhuba le khona lapho. Yini engavimba lokho? Ngithi ke uShembe wakwenqaba lokho because we want to be perfect. Yabo. Ngithi kuleli bandla akuvumelekile ukuthi umuntu wesilisa eqhawulane nomuntu wesifazane kakhulukazi umgcotsho. Njengoba nje amakhosikazi egcwele lapha nani akavumba ongenza kimi uzoqhawula nje. Ngoba yonke imikhuba iqala eqhawuleni. Igangi zabantu uthi uma umuntu emqhawula umuntu emkitaze kanti uyameshela. Namanga. Ngakho-ke thina amaNazaretha asivumelekile ukuthi siqhawulane nomuntu. Ungaqhawulani nomuntu wesilisa phandle uma kuyingane. Kodwa hayi ukuthi ungasukela njena umshumayelo ufike umqhawule noma ubani umqhawule noma abe intombi uqhawula. Ngaqhala ingane eyishesha ngena hayi umuntu omdala. Akuvumelekile. Kuleli bandla kuvumelekile ukuthi umuntu wesilisa noma ngabe umshumayeli eyovalelana endlini nomuntu wesifazane kakhulukazi umuntu wesifazane. Ngisho ngabe inkosazana noma ngabe nje intombi akuvumelekile lokho. Ngithi ke mina I'm proud of that because akuyona into ongayithola kalula ukuthi kuleli bandla lamaNazaretha uzothiwa umshumayeli usekhulelise omunye elokhuzeni ebandleni lakhe. Akuyona into engabalula ukuthi kuleli bandla uthole ukuthi umgcotshwa usedlwengule umuntu wesifazane lezinto ezinjengalezi esiyibona emabandleni. Ngithi it's because uShembe wayilungisa lento long time ago. Njengoba kugcwele lezi ingane nje lapha angizazi. Ngisho ngahlangana nazo endleleni ngangizazi. Ngoba uShembe wathi azimboze mazi sesontweni. Anginayo nje access yengane eyintombazana. Anginayo access etheni amakhosikazi ngaphandle mangi njengoba nephambi kwami. Kodwa ukuthi nje ufike inkosikazi njena ize kimi. Ngaphandle ukuthi ekubikayo ngakubika ngocingo uma kunesidingo. Kodwa hayi ukuthi ngeze inkosikazi nje kimi. Leyo nto leyo imfundiso kaShembe. Ngiyantshela noma singasekho emhlabeni nikwazi lokho ukuthi it's not just iyona into engeke nize niphucuzeke ngayo. Ngoba amabandla amaningi namhlanje amaKristu aseyinkingeni kodwa ayicabanga ukuthi aphucuzekile. Kodwa seyinkingeni namhlanje. Bonke opastor namhlanje abaqonyiwe. Nabangaqonyiwe bazophixwa kalula. Ngoba they've got an access kubantu ongafanele bebe ne-access yabo. All the time umuntu ufika umuntu wesifazane ezobika kupastor eoffice uyababona sebabambana. Uqhawe ukuthi kwenzekani ngempela. Ngavele kusuke nje inkosikazi yomuntu ngizobambana nayo elokhuzeni eoffice sebabili. But that's what you are seeing happening. Yabo. Ufika inkosikazi khali uyatholakala upastor usebambene nayo. Bambene inkosikazi yomuntu. Le nkosikazi izobika usizi. Upastor usebambene nayo usiyathandaza ubambene nayo. Such thing will not happen here. Because we are perfect. Siphelele uNkulunkulu. Ngakho-ke njengoba siphelele uNkulunkulu kufanele siphelele ngeqiniso. Le ndawo lena angaba indawo uma ulapha esontweni ufana nomuntu othandazayo. Yabona uma uthandaza ufana amehlo.
likhona ibandla engangilibonela lingavala amehlo kodwa lapha uvalwa amehlo why wavala amehlo uvalela amehlo ukuthi uma usuthandaza ingababikho into ekuphazamisayo ifocus yakho ibe uNkulunkulu nalapha ke masise sontweni ifocus yethu ikuNkulunkulu. That's why kungafanele ukuthi amakhosazana for example engamboze ekhanda because akufanele ukuthi uthi usesontweni ube ubuka inkosazana ukuthi nayi le nkosazana ngingayicela noma kube njani ngayo. Cha, inkosazana mayisesontweni ayimboze ingabona abantu besilisa. That is the idea kaNkulunkulu. So ngeke usho njengoba kugcwala amakhosazana lapha ngeke usho ukuthi hayi bekuyiphi inkosazana ibisesontweni bekuyibani ngeke esontweni ngoba ngabona nje ngaphandle but not like empilweni. That's why sehlukene namakhosikazi ngoba ngisho inkosikazi iphuma esontweni nandoda iphuma esontweni akukho attraction ethi hayi ngifuna ukugqoka ngoba ngifuna ukubona ubani. Ikhona uShengo wasinikeza ingubo emhlophe because asizele lapha ukuthi uzobonakala ukuthi ngigqoke kanjani. Ikhona uShembe wathi singayifaki izicathulo kodwa kwamanye amabandla kufanele ukuthi mayize esontweni efake izicathulo eziphambili engene isonto seliphakathi bese eqhaqhaza bese kuphenduka bonke abantu bembuka. Akulona inkonzo lapha esontweni khona uNkulunkulu. Angikwazi ukuthi ngithi ngikhuluma kukhona uNkulunkulu kube kukhona abantu abashaya ihlombe. Uzwa kuthiwa ngishaya uNkulunkulu ihlombe. Ayikho into enjalo. No. Ayikho into enjalo. Kuyashunyayelwa abantu bashaya insimbi bayahleka benza yonke into. Not here. Lapha kukhona uNkulunkulu. Hayi ngokudlala kukhona uNkulunkulu. Why uNkulunkulu ebephakathi kwethu? It's because we are worshiping him by following his commandments. Uza phakathi kwethu ngoba simthanda simesaba ngezenzo simesaba ngemthetho. Usho njalo uShembe uthi mesabeni uJehova zizukulwane ngezizukulwane nigcine imithetho yakhe anilobela yona uJehova nenceku yakhe uMose ukuze ukudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo emkhosi. Ngoba uma ningamdumisi ngemithetho yakhe akawukamukela emthandazweni akasoza nehlisela izibusiso uma ningayilaleli imithetho yakhe nigcine. Ngakho ke thina simesaba uNkulunkulu ngokuthi sigcine imithetho yakhe. Amen. Simesaba uNkulunkulu ngokuthi sigcine imithetho yakhe. Ayikho futhi enye indlela esimesaba ngayo ngaphandle kokuthi sigcine imithetho yakhe. Ngakho ke ngiyafisa ukuthi lesi sifundo singasuke engqondweni zethu ukuthi ukulokhuza ukuphelela kusho ukugcina umthetho kaNkulunkulu ngokuthi uNkulunkulu umhlabelelele, uNkulunkulu umsinele, uNkulunkulu umkhulumele kodwa futhi uNkulunkulu ugcine imithetho yakhe. And okukhulu kakhulu ungahlabelela umhlabelelele uNkulunkulu, ungamsinela uNkulunkulu, ungashumayela umshumayela uNkulunkulu, ungavusa abantu abafile uthi ubavusa ngegama likaNkulunkulu kodwa uma ngabe khonzi uNkulunkulu ngokugcina umthetho wakhe you are out. Kusinika
ayikho into emnandi njengokuthi uhlale noNkulunkulu noma ngabe singambonisho njalo baba ilanga uthi noma ngifisa ukukubona uke ube sesimeni sokuthi sengathi lo muntu engimthanda kangaka ngingake ngimbone nje eme phambi kwami uthi ngifisa ngithi sengathi ngake ngibone nje ubaba omkhulu emi phambi kwami ngibone nje ubaba ilanga emi phambi kwami ngibone inyanga yezulu imi phambi kwami ngoba ngiyabathanda laba bantu ngoba basifundisa indaba kaNkulunkulu ngeke ngisho ngithi ngifisa ukuthi uNkulunkulu eme phambi kwami ngabe ngiyahlanya mase kodwa ngiyafisa ukuthi ngibone ubaba omkhulu emi phambi kwami ngoba laba bantu benza izinto ezinkulu basinikeza izinto bonke abantu base-Afrika banganikezwanga ezayinikezwa abantu bakwa-Israyeli ekungokhokho bethu kodwa bayithatha lento eyayilena bayiletha lapha bazositshela ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani
asifunde ukukhonza uNkulunkulu ngoba masifunde ukukhonza uNkulunkulu bantwana bayingcwele ngeke siyisole. Inkosi busise lokho emizweni. Amen. Inkosi busise lokho.